Sanibonani-ke, Thokoza makhosi amakhulu. Namhlanje ngizothi nje eke sithi ukukhuluma lana ngesihloko esibalulekile. Unibingelelayo-ke ingane zakuthi unibingelela umkhulu wasemakhosini endaba enhle exoxa ngofakazi. Unozigemegeme-ke ungelwa. Umkhulu wasemakhosini-ke ugwinyitshe umoya uvungisa ukuthanda kwawo. Ujaji ejaje isiminya sokugcina. Cha, ingane zakwethu nami ngithi ake sizokhuluma la emakhosini singane zakwethu izingane zedlozi. La sizokhuluma ngesithunywa. Uma sizokhuluma ngesithunywa ngifuna sizokhuluma ngokuthwasela isithunywa. Before nje ngiqhubeke namanye ama-video, it's been a while ingane zakwethu ngigcinile almost uphelile 2 weeks ngigcine ukurelease i-video. La ingane zakwethu sazoqhubeka nje nazo zonke ezinye izihloko omkhulu sekhona. Sazokhuluma ngesithunywa. Isithunywa uma ngabe usithwasela, before I do that ngicela kodwa kulabo abaqalayo ukubuka i-video kamkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi, ngicela ukuthi ke nenze nje ke nisubscribe neniqala ukuyibona i-video kamkhulu wasemakhosini. There is a lot to do ke kamkhulu wasemakhosini aniphathele kona. Kwazise you guys have reached your 1000 subscribers. Thank you for that. Ngithanda ukunibonga nje. Kodwa ke masikhuluma ngesithunywa lana sikhuluma ngesithunywa sekhaya sasekhaya. Lapha fanele wazi ukuthi uma ngabe ungeniwe noma ungena ngabe ugogo noma umkhulu oqhamuka kuwena nesipho sokukunika umsebenzi wokuba umthandazi, ukuze uzolapheka kucace, bayeke ukuvala izinto zakho ngoba becindezelekile. Wena into kufanele uyenze, fanele wenze nje ukuze uzolapheka. Kuzofanele uvume ukuthatha umsebenzi wesithunywa. Kunendlela ke zakhona ingane zakwethu ukuvuma lokho. Uvuma kanjani? Uvuma ekhaya, umsebenzi uphathwa umthandazi okusizayo. Uvuma ngeqhude elibomvu mostly nesikhukhukazi sempangele, umisele ukhamba lwesithunywa. Ukhamba lomuthi luyangena kulolo hlobo lwesithunywa ngoba kusabantu abadala. Umehluko ukuthi bayisikholwa. Bayisikholwa, cishe ngathi bayakholwa. Cha, bayisikholwa, yebo vele bayakholwa. Bayisikholwa abasona isiZulu, ngamanye amazwi abezi ngomoya wobungoma kepha beza ngomoya wokholwa wengilozi yethunywa zokukhuleka. Ukhamba-ke imvamisa, ukhamba-ke luba u7 days lolo khamba lolo. Liyalapha, livula isithunywa sakho. Bayomangala-ke uma ngabe nawe usuqhamuka nje ususenkonzweni, sekubonakala nawe Nkosi yami usudlula umoya enkonzweni yakho. Ukuthatha kumsebenzi wesithunywa lana usuke usuvumile waqeda, sekumele ungene kamthandazi uyoqeqeshwa. Ngithi yabona, let's say phase 2. Phase 2 lowo ke sekufanele ungene ke usuya kuyothwasa, usithwasela isithunywa. Usuqale wavuma waluhla lolo khamba. Lana ke usuke sekumele ke lana ungene kumthandazi uyoqeqeshwa ngokulapha nangendlela yesikholwa nesithunywa. Kunemali ke la oyikhiphayo, obviously phela uthwasa mahala ingane zakwethu. Ukulapha umuntu kuyenye indlela nokwenza lezi zinto kuyenye indlela. Lapha ke uma ngabe uthwasela isithunywa uyafunda nje ukwelapha umuntu, ukucupha umuntu, ukulahla umuntu, isilwane, zonke lezi zinto. Mase ke umusa uphakathi kumele ubambe ibhande. Mostly ke vele uma uthwasa isithunywa ke ubamba ibhande ukuze kuzovuleka nalesi sithunywa sezulu, ngoba ekuqaleni uvule lesi sakini. Kumele ke ufundiswe ukumisa amaladi ngokuhlukana kwawo. Ufundiswe ukuthi umthandazi mayesefa wenza njani, ukhuleka athini, ngoba awuvele nje uthandazi.
kufanele ucele indaba yomuntu, kufanele ufunde ukuphotha izintambo nayo indlela yokulapha ukuze makufika umuntu egula ngo-11 ebusuku mhlambe kufuneka intambo kuyena, awusazi manje ukuthi uyofanele wenze njani. Kodwa-ke lokho izinto lezo kufanele ukuthi uzazi. Kufanele-ke ufunde ukuthi uma kwenziwa umsebenzi wokukhumbula umuntu kuqalaphi, wenzani, njani, wenzani kanjani. Uma ukhuluma uthini empephweni kubo, kumele ufunde ukuthi uma kuthiwa kumele kwenziwe inhlambuluko kulowo muzi, wena mthandazi ufika wenze njani. Isilwane leso kufuneka ukuthi kube kusona, kufunekani kusona kanjani. Umoya-ke uthi lo muntu waboshelwa ukuthini, izinto zakhe zibe mnyama. Ngamanye amazwi lana siyachaza ukuthi umoya kusho ukuthi kufanele ubheke ukuthi umuntu kwenze njani ukuze lo muntu azaboshelwe izinto zibe mnyama, noma-ke kuze kufike esikhathini sokuthi sengazi ukuthi kube khona izimo sezinhlambuluko, into enjalo. Umoya-ke lana-ke isiwasho-ke sisodwa nje angeke simsize lowo muntu. Kunendlela yokulapha izifungo noma amanzi amnyama ngale kokusebenzisa umuthi. Ileyo nto kufanele uyazi. So abanye abantu-ke baye bethatha kancane isipho somthandazi, kodwa-ke kufanele ukwazi lokhu ngokuthi isiwasho nesisodwa angeke sikwazi. Kodwa-ke iziwasho uyazifundiswa, izibani ukuthi amaladi amiswa kanjani, ukuba umthandazi akagcini nje ngokusefa neziwasho. Kuningi kuyasetshenzwa umthandazi. Uyangena emanzini umthandazi, uyangena emanzini, akhuleke, uyangena emzini yabantu, asebenze, akagcini nje ngokusefa. Kunjengentwaso. Umehluko wakho ukuthi akugqokwa izingubo ezibomvu, akufakwa bomvu, kodwa khona kuyangena. Kanina kwethu-ke la it's a long journey. Umuntu angayichaza nje ngiyibrife lento ngiyibhale phansi ukuze ngizokwazi ukuthi ngimchazisele kahle ukuthi kahle lento iyini, iyisima kanjani, ibhekephi, isukaphi, iyaphi. Lento yesithunywa-ke ukuze abantu bebe ne-clear connection isithunywa. Uyabona lana ukuthi kusuke kuqalwephi, kuqalwe la kuvulwa khona isithunywa sakini ekhaya. Ngamanye amazwi kusuke kuvula ley'ngozi ey'dalwa zakini zihlambuluke ngoba phela izona kufanele zihlanzwe, zihlambuluke. Maqedane-ke bese uyangena sekuyahamba uyothwasa-ke la uzolinda khona uthandaze. Sekuzovula-ke ingilozi yezulu, ingilozi yamandla, ingilozi kamoya ongcwele. Kuyona-ke nawe ususebenza ngayo, usulalela ngayo. Nganza kwethu-ke ake ngibonge umkhulu wasemakhosini. Stay tuned on my YouTube channel. Kusekuningi nje engisazokukhipha, engisazoqhubeka ngikhulume ney'hloko engagcina ngikhulume ngazo. Don't forget to go on the comment section, ucommente laphana, ubuze umkhulu wasemakhosini ofuna ukukubuza. Uma ngithola isikhathi-ke nganza kwethu ngoba ngulo muntu obhizi kakhulu. Uma ngithola isikhathi ngiyokuphendula nje kahle. Engingakwazi angikwazi, nganza kwethu anginanazi nje into lokhu ngithi ngiyazi ngibe ngazi, engingakwazi angikwazi. Nganza kwethu okunye umuntu ngiyonifunela i-research, okunye ngikuthole bese ngibuya-ke ngizonitshela ukuthi cha sengiyakwazi ukuthi nokuthi kuyisima kanje kanje. Ngibonge-ke nganza kwethu, thokoza. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba enhle exoxa ngofakazi, umoya ovunguza ukuthanda kwawo. Imina-ke lona, thokoza makhosi ndawo. Amen.